Ubingelela baba Dr. Babusisibawu Jabu mfana Mdletshe Kahle Mzulu Mancinci. I am inyanga hosting a learning channel. If people don't learn from this channel, I don't know. Kodwa ke bakithi angikuvumeli lokho. Akuko konke ngikusho lana kwabanye kwehla kahle. Akuko konke ngikusho lana kwabanye kwehla kahle ngoba ezinye izinto sizikhuluma with emotion but worrying some ukuthi ngempela if uthi wena ubhizi nalezi zinto lezi lento ibizwa ngani ukuthi njalo wena sekubona udlala induku ucabanga ukuthi ubani ozokuqasha njengoba waziwa nje ukuthi wena udlala induku wenza lento yenzayo we as abaqashi we are scared of you. We are actually scared of you. This is Babu Dr. Babusisibawu Jabu. We are in Durban, KwaZulu-Natal, the building called Nedbank House building. Our address is 38 Albert Street. We're situated at 19th floor, suite 1904 to 1904. We are at studio number 1, Darkroom House building. This is Babu Dr. Lena ke into engifuna ukuyisho is very important. I-topic ithi namhlanje church cult. Yeah, church cult. Lama cult ifuna sike swabheke. Bakithi, this is Babu Dr. saying this. Don't judge me wrong. Ngasho ukuthi ngithunyiwe yini. But this is Babu Dr. I just want to know, how much have you got in your bank account currently? How much have you got in your bank account currently? Because ayikho wena into oyenzayo ukhuluma ngamagama abantu. Uthutha izindaba ngabantu. Usherisha ama-video angawadingi, angakhi lutho kuwena. And ukuthutha amagama izindaba zabantu ingenisela malini leyanto? How much does it pay you? Ukuthi namhlanje ngideliver ingane zesikole ezingaka uzocela abazali bakhokhele, ngideliver usebenzi onka uzocela abazali bangikhokhele, ngideliver into ukuthi wena lokuthatha indaba zabantu, talking bad about people, how much does it pay you? Currently your bank account is sitting with what? Kunezinto we as people ekufuze ukuthi sizibone ukuthi le asidingi, le siyayidinga, le asidingi. Kunama video athi umefika kuwena because awekho constructive. Just ignore or set an option block. Angaphinda vele. Kunezinto nathi ekufuna sizibone ukuthi lezi zinto lezi thina sizidingi. Yabo, ngoba into ebaluleke kakhulu empilweni yakho is to live a legacy of your children. But le ukuthi uzoloku uthutha indaba zabantu, share ama sex videos, njengale sex video kade trenda, mina ongisendele le video, ngimtshele umessage eyodwa ngithe please delete that video and never share it to anyone. Not kumina kuphela, mina ngizange ngidlulise. Kunento engayidingi empilweni yami. Kunento ofuna uyibone. Uma amademoni kaSathane, ama-agent kaSathane, they've been sent to distract you ey'ntweni ey'balulekile. Ubusy basenda i-video eyenza ucansi office nawe uyalenza ebusuku. Engathi manje lento wena uyenza basenda i-video eyenza ucansi ubona ukuthi kungcono nawe idlusele phambili. Uthi abayenzeni abanye? Lo banika wena uthi abayenzi. Khona umuntu ongarentile kahle. Wena uma umsendela i-video enje uthi akayenzeni uzorenta yini ngale nto. Khona umuntu olindele i-call ebaluleke kabi. Uthi umetheka ubuke le video ayike kune-call kunabantu lemhlabeni abami ngeqiniso, kunabantu abakhanya, kunabantu abamhlophe, abantu abahamba ngoline wezigebengu, abayazi impilo, abangenazo isikhathi sasiyana. Kunezinto ngempela ozibona ukuthi if I can continue watch this, I'll be childish. I'll be showing how childish am I. Yabo, engisho ukuthi kwakukhuluma nje ngamagama abantu uthi manje ayikho into eniyenzayo le nihleli khona nihleli ngamagama abantu and you are accumulating no cash egcineni. And egcineni lento ayikwenzeli lutho. All I'm saying is this. Phuma amagameni abantu. Phuma endabeni zabantu. Kunezinto ezinye ongazikhuluma that pays you something. Kunento thina singathi mesiyikhuluma uthi wazi abaduma show. Yazi wabamba ke sigebe. Ngazi lento engihleze ngofona lo line nganti uphethe yindaba besikhuluma ngento constructive. Besikhuluma ngento eyakhayo. Yabo. Manje uma uthi wena at your age, especially lento ngiyakhe ngibhekise kwena, especially at your age, u-entertainer, u-amused by other people abenza izinto ezimbi, when that amuses you and keep you happy and entertained. Awungane amusement center ufike udlale khona umshini wengane ngoba unoshuthi usayithanda izo ezishonsa nelanga. Ezinye izinto we as
social media podcasters ake siyibuke into ngoba sinelungelo sinesikhathi ukuthi sihlale phansi sikhulume nento abantu abayilela ukuthi ngempela kunesikhathi la ukuthi uyobona inkosi yesizwe ehlisa ibhlokwe. It has nothing to do nawe. Wena ukuthi uma ubona undaba ezisehlisa ibhlokwe ubhekele kuphela. Akusho ukuthi wena hamba utshela bonke abantu esigodini ukuthi ubona inkosi yesizwe ehlisa ibhlokwe. Ukuthi biyenzane awazi and awudingi lonto leyo. Kunezinto ngempela that abantu abangafuni ukuthi sizazi but ezinye izinto hleze ungazazi. Hleze ungazazi ezinye izinto and it will help you ukuthi hleze. Njengana mina I'm very dominant. Isidom nje mina into eziningi angizazi, into ezingangisizi mina ngizazi. I repeat, izinto mina Dumisani Zuma ezingangisizi angizazi. Mina ngifuna lezi nanamanje bengibuza umuntu mina ngibuza umuntu ngento ukuthi angazi izinto ezongisiza. Mina ngimbuza umuntu ukuthi ngo-2015 oshaya around amangaka nje kweThekwini. Angiyibuza into omsangano mina. Because that mina akinginiki lutho mase ngitshela ethi mina ethi angangakayenzi sex angisagijimisa indaba yenyoka. Wena wenza sex niso sikhathi. Because isex nayo ngizokukhuluma nje ngaphathe ngapha ngicela ukisho isex eyabantu ababroke. Broke people, they entertain themselves with sex. Isex eyenganze isikole eyihlulekayo esikoleni. Stupid children, stupid kids, they like sex. Isex eyobaba abadala abahlulwe impilo bahambe belala nabafazi babantu. That is sex. Uma wena isa-enjoya, isa-entertainer, consider yourself an idiot. You are not going to be rich. You are going to die younger than anyone can expect. You are overworking your body. You are overusing your fluid. That fluid is supposed to circulate and promote T cells when we keep ngaphandle because you are broke. Tina, we worried about ukwanjisa inyoka. La inomhlophe kodwa. La inomhlophe. Mina angithi mengihlangana nomuntu osifazane engihaka ethi babantwana ecosho bese ngilanda inamba yakhe. Awusale sengine inamba yakho sawumuhle. Kade ngamkhala nizo sakho. Konje siyasho ethi sorry. Awusisumuhle. Athi hayi babantwana, awusazonginika inamba yakho. Hawu yini manje? Awuzunga manje ngani? Anginaso isikhathi mina. Anginaso isikhathi. Ushuthile nobabudotela ushuthanga nobabudotela ngibamba ngohaki ngikudedele yabo. Ngikubamba ngehaki ngikudedele. Why am I exposing this? It because if intombi zakho ziyangihaka. Funa wazi ukuthi imi ngihakile, I've got nothing to do nayo. Sishuthile nayo at a glance. That's all. Besenzela ubuhle kuphelile. Awukho engisho ukuthi leyo ukugijimisa ucrown nokugijimisa abafazi akufani. Akufani. Mina ngispend more time emahotela nabasebenzi bami ngihlanisa uline omhlophe nokuthi kusasa ibhilidi elimhlophe sonke kanjani. Phela hayi enye into. Ukuthi kuhleliwe namantombazane kuyaphuzwa la no, I don't have the time. Even aba neighbors zami la ngihlala khona awangazi mina ngoba ngivakashela umuntu because I don't have time to be wasted. Because as from now we have to know that sex is just for people who are stupid and is try to retreat from into ezenziwa abantu abazidomo. Phuma nje kuleyo nto leyo. Abantu abenza izinto ezumsangano. Siswami nawe lento nje indoda yakho njengoba ibroke kangaka. Ufuna umbone umuntu onama symptoms of poverty ilabantu abafuna 3 round. 4 round, 5 round. Imsangano ke lonto ke le. Engisho ukuthi lezi zinto lezi we have to be telling people ukuthi phuma nendabeni zabantu kunezinto wena ezikulebazisa kakhulu ofocus ekuzona. This is Babu Dotelo, this is Bojalo. Ezinye izinto ngempela if we don't talk about and zizoqhubeka zenzeke abantu bayibona ngathi ziright kanti azikho right. Even umuntu ethuka inhlamba sikusidinga ukuthi usharishe leyo nto. Buka ivideo yakhe blocka lo muntu uphume kuyena. Buka ivideo yakhe engayiqedi blocka leyo nto le uphume kuyena phela njalo. Kuze uthi algorithm ingazokuthumelela abantu benhlamba. I-algorithm iyakubona ukuthi wena ufocuse kuphi. Imisekulethele into efana nalezo. This is Babu Dot Voices Bojabulu Mfana Mhlanga. Bakithi ngisafuna ukukhuluma ngento esibiza ukuthi IBS ekuguleni komuntu, IBS hemorrhoid. Mesikhuluma ngeIBS abantu abaningi abanesifo sama piles
athi umuntu babudokotela akuhlaleki yabona lento ama-piles namhlanje ngifuna uyi-challenge akuwona umhlume bakithi yekani ngoba nazi ukuthi ngikhuluma ngani ama-piles is a piling of blood hemorrhoid piling of blood leya nto thina olimini lethu asinayo lento enibiza ukuthi umhlume ziyinsumpe around isitho sakho sokutoilet yinsumpe leso that is called umhlume lo umila ngapha ngoba uyasho ukuthi wami umhlume usumkhulu usumila nangesithweni sangaphambili those are the warts caused by a virus called human papilloma virus. We are more likely having HIV with low CD4 and high viral load. That is why you even promote umzimba wakho usuvumela ama-papilloma virus ukuthi a-attack yonke indawo. Engisho ukuthi awona ke kenza ukuthi singaphumi singalosu sishalazele igama eli-wrong akuwona umhlume thina legama sinalo lento esizulwini. Sinalo nje legama singafisa nje laba oprofessor bolimi ukuthi basitshele ukuthi bazocabanga ukuthi qala ngoba leli ukuthi umhlume akuwona umhlume ama-piles akuwona nje umhlume ngoba umuntu usethi mina hey babudokotela yabona mina umhlume kwangibamba ngasizwe lamaphilisi ashuthe kwayo wasizwe lamaphilisi ama-piles athi waphuza washutha amaphilisi ama-piles kwaphela umhlume kanti umhlume yini no umhlume zinsumpe ezimila esithweni sangasese sokutoilet ilonto umhlume hayi ama-piles okay asibuye kusiza lana ngiphethe nansi Malvan Q3 ukudila nomuntu kusiza umuntu onenkinga ye-IBS i-IBS it's whereby amathumbu akho angenzi lento onoyilindele that lead ukuthi ugcine unama-piles kanjani babudokotela isikhathi esiningi i-IBS ibangelwa ukudla into eno-cheese kakhulu angiqale phansi i-system yakho ukuthi ingadigest kahle amathumbu akho angalayini kahle it because of heavily cheese consumption ilasagne ipizza ushizi nje umuntu okudla ucheese ungawunweba imitha ucheese unwebe kanje 1 meter ucheese ungaqashuki ucheese ke loyo ngalo ndlela emathumbini akho wenza i-nonsense it leads to an IBS internal bowel syndrome disorder intestinal bowel syndrome disorder it's whereby your intestine are no longer shaped properly that is why we call it intestine bowel syndrome disorder lapho ke amathumbu akho ke axove ulento kade uyidla ake uqale phansi uma uhlushwa umhlume uthi nje for 90 days ungayidli into eno-cheese for 90 days ungawudli amagwinya nojeqe nedombolo nesinkwe esimhlophe because those are the things that promote IBS emzini womuntu now okay ithi into khana pho babudodela sengizoba nama-piles kanjani makade ngidlo cheese ngalo ndlela if isitulo ufuna ngabe siyaphuma lokwenzeka ingxova kugcine izinyama engafuze ziphume zigcine ziphushele ngaphandle because ucheese awufermenti ngendlela eright awusolidify njengesitulo ngendlela efuneka ngayo then kugcine kuphuma izinyama ezironke ngaphandle ngalo ndlela ke sikunika ke lo muthi lona it will able to kodwa uma usebenzisa qala uyeke ukudla ucheese uyeka amadombolo uyeke ipizza uyeka amagwinya because those things are disturbing your digestive system ngizokunika ke iMalvan Q3 angiyiphinde iMalvan Q3 angiyakhele nongobani ngiyakhele umuntu ofuna ukusizakala kuphela uthatha ngo500 uyi2 liter kuphela asiphume lapha asingene kutheni ke ama-piles babadokotela kungenza yini njalo ama-piles aphumela ngaphandle kumuntu noma ama-piles ayaba yinolunye uhlobo ngoba mina uzothi umi angiphethe ama-piles kodwa azikho inyama eziphumela ngaphandle okay number 1 ama-piles amanye aba internal amanye aba external that's number 1 kukhona abangaphakathi babudokotela amaphumela ngaphandle ukhona yini umuthi okwabuyisa lalelani senikhathela kunzima awukho umuthi okwabuyisa awukho lamaphilisi wena owathengile othi wama-piles akona ukubuyisa ama-piles into oyidingayo use your own finger hamba ogeza toilet ugeza umusi uphushe lezi nyama lozibuyisela ngaphakathi we call it bending use your own finger uthatha ufake la ngaphansi ubuyisela ama-piles ngaphakathi that's all and start to change your diet holistically so that ama-piles ezokwazi ukuthi aphole ke ngaphakathi kodwa la maphilisi owena owashuthekayo are not made for that are just a simulator wena kahle aqonda ukuthi phusha lento ibuyele ngaphakathi wona la maphilisi asuke ephusha izinyama ezibuyisela ngaphakathi that's all
hayi ukuthi no asuke ezobuyisela izinyama ngaphakathi because of i-temperature yakho it's above 38 degrees around there after zobe sencibilika kaphuma sephuma nesitulo. That's all, that is what they do. When ama-pies akho mephona phansi njengamanje hamba ogeza uqede lapho wabuyisela ngaphakathi and ushintshe i-diet. Ushintshe ke i-diet uzobona-ke ama-pies aso ngaphinda kuhlupha. Lana-ke sikhuluma ngomuntu othi unama-pies kodwa awaphumelela ngaphandle kushutha ngaphakathi. Into-ke eyenzekayo kunomuntu umethi uye etoilet umehleli njengoba uhleli nje umesukuma ibhuluku eselemanzi sketi sesemanzi yabo ingoba isemanzi lo muntu uphuma into engathi yamanzi spewing something like fluid ubofu it's a pus usuku usunobofu lo babovu lo bana bofuna senze into esithi i-IgG Itheni? Hayi wena ngesiphupho wena ngakhuluma nawe ngizeba nje manje. 17 Kuthi IgG. Ufuna kwenziwe IgG using a swipe uko check ukuthi that may be caused by cancer. Qale phansi. Ukuphuma amanzi la ngemuva it may be caused by a cancer. Go to your doctor and ask for a swipe. Doctor uzothatha le nto lena apply into ekuthiwa i-IgG ku check ukuthi this may not be caused by a cancer called CA199. Babdola yini CA199 is cancer yamathumbu. Because wena kade utshela ukuthi uhlukana no cheese awufuni hlukana nesinkwe esithiwa stew awufuni hlukana nemithi yokuxubha cheap awufuni zonke lezi sithi hlukana zoba they may cause cancer in your body. Uma ke usuphuma igazi more likely lenziwa a constipation. Food that you eat, it constipate your body and then it cause cracks. That is not cancer as well. But if we cancer, most likely kuzophuma ipus. Kuzophuma ipus. If we cancer, that is it's different. That is why I urge you, if uphuma ipus, start to use this. Start to use this, it's going to help you to seize that pus so that uzokwazi ukuthi uma usungena kwi-chemo radiation ukwazi ukuthi ulapheke because ama-symptoms of-cancer suke sesukile wonke. That is why we introduce to you what is called Marvin Cookery. Kubantu abathi mebe etoilet kuphuma inyama ngaphandle uphuma igazi uphuma amanzi wena uthi amanzi kusuke kubovu ngicabanga ukuthi usuyazeke. Yeah bakithi ngifisa lento kufanele ngisho ngoba manje enye into sesideleleke kakhulu. Yabo ufuna udelele but udelele ngoline omhlophe yabo ukhanye phela na ukuthi hayi ukuthi lento yakho ipersonal kodwa awukwazi ukukhanda umgaqo wakho wedwa uthi bonke abantu bawothalala. Thina ke la eThekwini sikubiza ngothalala yabo. Awukwazi ukubiza abantu bonke ngothalala. Yabo ngoba kunerazo emi ngeqiniso but ibiza bonke abantu ngamabhari. Ithi bonke abantu kwaZulu Natal amabhari. Ike Khumalo awukwazi umbizo oGrey phela lento ihlele kuthina kahle kahle mesibamba nje ngokumhlophe zonke izipeleti zikuthina kwaZulu Natal izipeleti thina sibuka kanje yabo sibuka kanje whiteboard yonke iplango ibhalwe kuplango ikuthina lento ukuthi yena asibize ngamabhari uma silanda uGrey nje omhlophe sithi uIke akakahambe emtshebheni yedwa ngenyawo akahamba amshaza yedwa ngenyawo akahambe kaBest yedwa ngenyawo ayi ngekari ngenyawo ahambe nje yedwa ahambe inyanga 100 eCape Town ahambe yedwa ngezinyawo eMdantsane ahambe athi nje kunengana eqhaza ngenyawo sibambe ukuthi ngempela lo muntu ipeleti zikiyena ngeke azayenze lona kodwa manje awukwazi ukuthi ngeke lo mfowethu ngeke kuphethele iBhayibheli phethele iBhayibheli ayengephethe iBhayibheli ngoba nje siyambheka thina emaqiniso nasimbono Ike angikaze ngibambe isigebengu nekuthiwa Ike lokushini angikaze ngikhandwe ngeqiniso ekuthiwa kunesigebengu lokushini ekuthiwa Ike Ncwembu esaziwayo angisazi mina mhlawumbe ngakini wena uyasazi engisho ukuthi irazo le ayibheke phela ku special books yakho ukuthi ingabambi bonke abantu bakwaZulu Natal imisithi amabhari yabo ingasho ke kotheleweni laba abanye ke singashayi ngabo naba bangakhanyi kodwa kwaZulu Natal ngeke lento ila kuthina uyazi naye ukuthi uyicela kubani uyazi ukuthi uma ifuna lento ila kuthina special book sibhalwa yithina ispecial book sibhalwa yithina into esiplangweni ibhalwa yithina yonke amaqiniso akuthina thina sona amambokliya asibona ovula vale asona isigubhu sapoison manje na unokulanda nje uGrey ongawubamba ukuthi lo line akhe awuphethe
uyakhanya ukhanya ngeliphi hayi ngeke kodwa mina njengomadumi nje angikaze ngibambe isigebengu lokushila ekuthusa ayikhe sintswepho siyaginsa siyakitela simnandi angikaze ngisibambe isigebengu ekuthiwa ayikhe intwana ethilayithile kade soyibhesuka emawestern uayike uncinziwe akaze kodwa mase sino ayike ku social media obamba igebengu ezimhlophe obizo grey ngamabhari hayi ngeke lo mfowethu uphethe linye iqiniso hayi uphethe linye iqiniso ngeke yabona sengithula ngathi ayingeke mina ngeke ngize ngithule le nto lena angeke ngize ngithule nje ngeke ngithule awuyambona umthaka uthi ngeke akakenze ngendle mhlambe nje yabo meyilandela ke ngokulusho lakhe kodwa nje mina ngisazi isigebengu ngasemadladleni ethu ayikhe mhlambe wona ke isikhona angisazi yeah bakithi this is babudokotela bakithi sizwa ngojabule mfana umthesha khehle umlomo uyazi itopic yami namhlanje ithi church cult angikho ke kwetopic but ngifuna ukusho ukuthi ezinye izinto oyizona namhlanje nozoba izona oyizona namhlanje esezikubambe isidi isikhathi and ocabanga ukuthi by doing what you are doing uzophuma kuzona angisho lutho kakhulukazi ngisho ukuthi your faith is too weak. Your faith it is too weak. Uyazi if faith is jealous ukuba ngabe ayingekho kuwena ikomunye umuntu. The way your faith it is so low. If faith is a spirit that was deposited by God kuwena, lesa spirit siyafisa ukuthi ngangcoma kosekomunye umuntu. One faith ongenalutho. One faith ongenalutho. Oyibona imoto ipakile, okakaza azakushanela igceke ukuthi wezothi bekupaka imoto. Ifike ipake kahle lo muntu une faith strong ukuthi ekwezinye zengane zakhe zofika ngemoto la ekhaya. I understand if faith is so powerful mina ukwakhiwa kwegate ekhaya lemoto hayi ngoba ubaba wenemoto engenayo imoto wayethi ngenzela ukuthi uDumi mase fika nemoto akwazi wathi uma uDumzana obeyithatha phi imoto ukwakhiwa komuzi wasekhaya kwathi nje kwakhiwa negate alikaze ngabukhona igate because of faith kufuna imikhuluma nawe ilalela kunezinto uNkulunkulu akuprove ngazo ukuthi wena unayo ifaith kunabantu abanikezwe itask yokuzunga izinto ngaseJericho babe willing ukuzoza 10 years kwathi ngosuku lesi7 zawa wena ngabe wena uzongazungela kanye ukuthi aliyashisa ilanga wawungazungeza kanye uthi liyashisa ilanga which means even when a mandate there to be directly coming from the servant of God you will defy it uNkulunkulu esebenzise ivessel yomuntu etitshela lo sibanibani ukuthi akenze ukuthi you will question that as well why ngizozunga izinto ngaseJericho sengizongela kuphela u3 hours akwenzeke lutho akuphuma umuntu lapha akwenzeke lutho but those people they able to encircle it up to 7 days and they all started to crack and fall and collapse engisho ukuthi your faith ikhuluma nawe kunezinto oyizona namhlanje because of your faith yakho just it's not there uyazi ngike ngibe nefaith engekho bese ngiyakhe I'm 50 plus I'm less than 10 years to 60 I'm telling myself at the age of 60 years I'll be earning 60,000 that is faith and I'm working towards my faith not outwards my faith that is faith but kunezinto wena okufuze ngabe usuwazenza because of your faith is too little wenza kanye ngenzeke kwenza kanye ngenzeki usushiye phansi your faith is too weak do something about your faith because your faith will reward you noma nishadile anilala usuku olulodwa kusakusasa umkakhe ekhulelwe uyaphela unyaka uyaphela u6 months because of faith onayo ukuthi unkosikazi wakho uzokuzalela inkosana noma inkosazana it's going to happen because of faith akusho ukuthi ngoba kuphela u6 months hamba ozala ngaphandle that's not going to happen ngoba into ezokwenzeka uzothi uyozala lapha entombini bese uzala umfana awukwazi ukuba nomfana inkosana ongekho ekhaya your faith is too weak you have to reverse everything that you are doing wena ubulendo ukutshela umunye umuntu
But what I'm telling you now, faith that is deposited within you, it is a spirit that is long overdue to leave you, because the spirit is taking orders from the high God. It's still within you. But if faith futhi ngabe kade yakushiya ngoba uyakubona wena recognize ukuthi khona and yonke into uyibona ngathi yenze ukuhlanipha kwakho. But you must have faith. Carry a strong faith. Carry the strong faith. Ngiyahamba mina ngiye eMalawi. Into yami ngitshela ukuthi uma ngibuya eMalawi I would have a lot of money. But angazi ngizobe ngithatha. That is faith. That is faith. eMalawi ngihambile ukuthwala. It's my Jews. I used to go for lesithwalo sami. It is my Jews to go. But if faith yami ngitshela wena ngibuya ngiyaqasha futhi. Qasha abanye abantu futhi. Mina kunabantu esengibaqashela ukuthi ngoJanuary ngizobe ngibusy. I already employed people because of faith. Because of faith. When you don't have faith, kunezinto ongakwazi ukuthi uzenze. Awukwazi ngisho ukuqamba imoto ozoba nayo. Because if faith yakho weak, your faith is too weak. Mina next time ngizobe ngidrive iPorsche. Angazi ngizobe drive emotweni. Angazi wena uzobe drive, mina ngizobe drive iPorsche. If you are not driving Porsche when it's your fault, it's your fault. Don't blame me. Because I've got faith. Next year I must drive Porsche. I driven Porsche before, but next year futhi ngizobe drive iPorsche futhi. And lento ingitshela ukuthi mina next year ngizobe ngibusy kakhulu. That is faith. Akekho ngitshela, akekho umuntu ozonginika iPorsche. Akekho umuntu ongithembisa iPorsche. Cha. But because of your faith, have faith, something's going to happen. Have faith. As I'm telling you that, mina ngizobe nginomsebenzi omusha ogqoka uniform uzobe qala ukuhola. Uzoqala ngomhla ka 15 January. Because of your faith. You don't have faith. Your faith is too little. I urge you to increase your level of faith. Your level of faith is too low. Pray for it before it leaves you. You'll be vacuum without faith. Something will enter you if you have no faith. This is Babu Dodo says, yeah, bakithi sinamasonto lana angama occult churches. Occult churches. Oh my goodness. Lama sonto lawana, they are eating houses of God like cancer. They came like a storm. Amadoda kaNkulunkulu amile entabeni. Abuka abantwana baNkulunkulu besontiswa ojakalasi. Abaphathiswa bemfihlo zezulu bamile esigangeni. Babona abantwana baNkulunkulu besontiswa amankenjane. Whatever eyenziwayo kulela sonto leliya, it is a will of devil. Whatever eshunyayelwayo nenikwa abantu bayithenga ithi izobasiza, bathatha imbali zikaSathane boyitshala egcekeni. Kunamademoni are in human forms. They resumed human body to introduce people to the kingdom that does not exist. Lama sonto lawa anesquemeter ngangale ndawo engishuthela kuyona. Alright, 1, 2, 3. How many meters is 1, 2, 3, 4? It's 4 by 4. My studio is 4 by 4. But if I can have a church that is equal to 4 by 4 times 2, and having people coming in a sense that they're supposed to be in a stadium, yini mina le ngibanika yona, yini le ngibakhuluma ngayo kubantu. Imaphi lamandla, eyiphi le authority enginayo that command people to desert the houses of God and come into my seminar and listen to my nonsense and buy water. Engibadayisela ngisho ngaphuza futhi uzofuna ukwathenga isilima phela ngiyawathenga yonke into. And buy water from me. Ngizokutshela nje. Those are occult churches. uNkulunkulu akekho lapho. uNkulunkulu akekho lapho. Mhlazana wabona ukuthi uNkulunkulu uyongimbulela ngelinye ilanga. But umuntu ozombulela umuntu wesifazane ozobona leyanto leya. Ngoba uthi uNkulunkulu umebonise umuntu omdala kuzothiwa ukuthi unoshukela ubona zonke izinto. But umuntu ozobona leyanto umuntu wesifazane okuma mid 30s to 40s.
uNkulunkulu uzobembulela kulamasonto abahamba kona agcwala kangaka. Uzobona into angeke akwazi ukuyibona otherwise angaphalaza nasesontweni. Kunama-pulpit amahle ngendlela eyisimanga amadimoni enza sex khona. I understand. Let me say this. Kunamasonto agcwalayo anama-pulpit amahle ngendlela eyisimanga, but demons are having sex there. And people are testifying the power of the pastor. But there is power kwindoda kaNkulunkulu. Mina ngabiza igama lakababa udokotela. Ingane masinda. It because ubaba udokotela is breeding demons. That is why when you call upon my name and my demons were charging towards you to do as you are requesting, I am nothing in heaven. When I die, goba inkunzi esihoko. And then stop focusing. If ngenza example ngami, I'm a better person to do, because if ngenza ngawo uzoba perjury, because ngempela vese uyilento iyona. Amadimoni laphana uNkulunkulu uzokutshengisa. uNkulunkulu uzokutshengisa inyanda yeinyoka ekulela sonto. Mengithi inyanda yeinyoka, inyoko ngeke ukwazi ukuzibala ezisepulpit. uNkulunkulu uzokwembulela and you will testify whereby ukuthi umfundisi usuke njani, complexion yakhe umengena nalesikhathi esephuma. Labafundisi complexion yabo bayithathe yangempela uma sebephuma, uma bengena basuke benganyelo lomoya lona abasebenza ngayo. The iron God. The iron God. God Dajjal, the deceiver of all. God Dajjal, the deceiver of all. Engisho ukuthi lama cult lawa abamba abantu ngendlela engakazuyibona. Even my family members, every one usuku lokuthi abafonela batholi, hayi bese sontweni lasibani. My goodness. Is it real? Yini ubufuna ukuthini? Hayi bengifuna ukubingelela nje. Hawu besithi mhlawumbe uzosipha imali sothenga into. Hawu kanti lapha kulela sonto nsizakalini. Those people aba attending lama sonto, they are dead broke. Literally broke. They've got no jobs, they've got nothing. Like nothing with an N, that kind of nothing. Mese kuzothi lama sonto nje adelelekile, Assemblies of God, Mama Hlaba, abantu bakhona bakwaye emsebenzini. Imoto zo5 ezibhakile beze ngazo. Abayibeze ngama Uber ba afforda. Kuyakudunyiswa lapha yana akukhonto ezodayiswa ezothengwa. The principle is the Holy Spirit. Bafundiswa ngeHoly Spirit. Abafundiswa ngamanzi ala ekhaya. Bafundiswa ngomoya oyingcwele. Icelebrate uJesu. Inkomishi zonke eziwinayo ziwinwa uyena. Ayikho into ekuthiwa yenziwe ubaba Mahlaba, uMama Mahlaba, sorry to use their name in my channel, but ngizama ukuveza ukuthi we need people like that. Ukuye esontweni ozofika ekushaya umoya, ubona abantu bebizwa i-altar call, abantu bezomukela inkosi uJesu Kristu njengomsindisi. But ayenzi i-altar call lapha, i-altar call lapha imali. I-altar call lapha imali. No. Inkuni oyozifica sibasisihoko lezo. Abantu amagama abo uyofika emnqamlezweni enga-exist. Abantu othi uma uhamba emhlabeni uhlangana nendoda kaNkulunkulu ihamba ikhala ngoba ibadisivile abantu emhlabeni. Ibadisivile uyakhala uthi ngiyasho ngishiswa zimali zabantu ebengizithatha ngithi zithathwa uNkulunkulu. I was God emhlabeni, I am burning emnqamlezweni. Kunabantu namhlanje abaya laphayana ngoba bathi they are coming closer to God, not knowing they're coming closer to the child of devil who is Dajjal, the deceiver of all, the non-reader of the Bible, the hater of the Bible are those pastors. This is Baba Dr. Baba, this is Bojabu. Goodbye.